Kwasukasukela. Sinamukele kohlelo lenithanda kakhulu. Namhlanje sizobe sikhuluma ngamanzi amnyama. Sihambile saya endaweni engaphandle kwaSele Vete. Sakhuluma noMkhulu Nkonyane, wasichazela kabanzi ngodaba. Inkinga la umuntu uke hambe benenkinga. Ethi ushona lena le into zakhe ezingalungi, ethi ufuna umsebenzi into zakhe zingalungi, esabathe velwa amabhadi, eshaywa abantu, efuna ukushayiswa izimoto, bethi wenza into ethile, uthoda akayenzanga kube nebhadi. So ehambe simhlolele sithola ukuthi esimhloleni kwakhe kwaphendulwa idlozi, laphendulwa kwamanzi amnyama. Manje isimo sedlozi lakhe kuhambe kube nezinto ezihambe zingamkhanyiseli, kube nobumnyama, engazi ukuthi kufuneka ethatheni. Manje size simgeze, sithi masimgeza kufane, sidingakala ukuthi size sifike ekhala kubo, sizomlungisela umsamo wakubo, siqondise idlozi ukuze isimo senhlanhla yakhe ivumeleke, ikhanye, ethole umsebenzi. Intombazane mayikhona ekhaya mayadinga gani iyakwazi ukuthi igane, mada ade bengawuthola umsebenzi bayakwazi ukuthi bewuthole futhi umsebenzi. Bese intombazane ke iyakwazi ukuthi igane, nabangawuthola umsebenzi bayakwazi ukuthi umsebenzi bawuthole. Umuntu ophambanisela idlozi ukuthi idlozi lingakusebenzeli nanokuthi ekufakela amanzi amnyama kuba umuntu wekhaya noma kuba umuntu wefamily ekuphambanisela izinto, uthola ukuthi izinto zakho zingahambi kahle futhi zingalungi kahle, kuphambanisela amanzi amnyama ukuthi izinto zakho zingalungile, kube nobumnyama nje, kungabikho into ekhanyayo nenhle, kube namabhadi nje. Esokuthi sisebenzisa ithonga elilodwa. Ngoba umuntu wangaphandle ngeke kwazi ukufakela amanzi amnyama engakwazi ukusebenzisa idlozi lakini. Umuntu wasekhaya ukwazi ukuphendela idlozi ekwenzela amanzi amnyama. Umuntu wangaphandle akakwazi ukuthi ekuphendela amanzi amnyama ngoba akusuyena ifamily yakini. Umuntu oyifamily okwazi ukwenzela into engekho right. Bese uyakwazi lo muntu loyo ukuthi ekuphambanisele inkinga. Uma ngabe nikhuluma ngedlozi elilodwa, uyena okwazi ukuthi futhi ekwazi ukujika idlozi ukuthi wena lingakwazi ukukusebenzela ngoba ebona into zakho ukuthi zingaqhubeki. Funeke idlozi ligezwe, lihlanjululwe. Lithi mase lihlanjulwe ligeze lizokwazi ukuthi lingabe liphendule ukuthi lingabe sabe nawo amanzi amnyama, lilethe inhlanhla ekhaya. Lizokwazi ukutholakala mazohlambulula, uyahlambulula ngemvu, uyahlambulula ngembuzi emnyama, uligeze, ulilahle, ubese ulibuyisa ngembuzi emhlophe. Selilihleke selingakwazi ukuthi kukhanyisele izinto phakathi kwekho. Umsamo kuyenzeka ukuthi umuntu uma ngabe ezokhulumela mhlambe emsamo, mhlambe ngakukhulumeli ngokuyikho, ekuphambanisela izinto, thothi mhlambe inhliziyo yakhe ayikho right, uyakhulumela nje kodwa inhliziyo yakhe ayikho lapha. Mhlambe khona into oyenzayo uthola ukuthi leyo nto ayisenzeki, engangokuba mayengenzeki kade wenza ibhlayi kanti nalo kade ekhulumela inhliziyo yakhe ayikho right. Mhlambe wenza leyo nto oyenzayo uthola ukuthi akakhululekile yena, bese into yakho lo yenza ingaqondiki, bese kuthiwe idlozi alikho right, kanti tothi idlozi kwesinye isikhathi right ilokho khulumela emsamo inhliziyo yakhe engekho right. Into efanele siyiqikelele ukuthi sisebenzisa amasiko ngendlela eyiyo. Nomuntu okuphathele ikhaya kufunakala ukuthi ekushisela impepha, ekhululekile futhi elala ekhaya futhi engahambi. Ngoba ke kuthiwa uma umuntu ehamba ekushisela impepha umuntu bese hamba nawo amathongo. Funeke mawenza umsebenzi ehlale kuze uqede ukwenza umsebenzi bese ehamba ke ekhaya esevalisa ngendlela eyiyo. Manje umuntu mayenza umsebenzi ehambe ephinde ebuya, ubusathemba lapho ukuthi into yakho iyenzeka ngendlela eyiyo. Nanokuthi mawenze umsebenzi funeka uqikelele ukuthi uthole izinto zokuchela zokucupha ukuthi umuntu mawenza umsebenzi mayezoganga umuntu ebambeke umuntu menze uganga noma ewephansi noma evele ebhoshele noma evele eme umuntu ozoganga. Funeke inkomo lo emohlaba inkomo
uyigome ngomuthi. Mawuhlabe imbuzi uyigome ngomuthi. Negceke lakho lasekhaya ebaleni kufuneka ucuphe ngomuthi ukuze umuntu mayeza ngento engasile bese kwazi ukuthi efike ebambeke ukuthi nangu umuntu adenze into engasile. Njengethimba sibe sesikhuluma nomphakathi wasemahlabathini wasixoxela kabanzi ngokuthi umkhulu Nkonyane usebesize kanjani. Sanibonani, nibingelelwa umpeka ipheli odume ngelikaMaveni Magubane eMnambithi kwaShuzi kwaNkomshane. Kusho ukuthi mina benginenkinga ngaxoshwa emsebenzini. Ngathi mangixoshwe emsebenzini ngahlala nje inyanga yonke ngingasebenzi ngingaholi. Ngase sengilayelwa uSalephi noSjava Mgaga, uSalephi wahlatshwayo. Bathi ake ngize kuba Mabhengu waseMankwanyane la emahlabathini. Nebala kayike ngeza ke ngafike ke ngahlola, wafike nje wathi nje inkinga yami enkulu nginesichithe ngiseqile esinye ngasidla, vele azikho izinto ezizongilungela. Ngoba emsebenzini ngaxabana nenye intombazane, saxabana nje kodwa angangayibeka isandla. Abeyona sifona sikhala sifonela abelungu office eThekwini, yathi sengishayile. Saya ke eThekwini hearing ngafike ngaxoshwa. Sengihleli inyanga yonke ke ekhaya, wathi kulesibili ke ngeza ke la ekhaya hayi ke wathi indaba yomsebenzi nje angeke ikhulume ubaba Mabhengu, wathi kusamele kuqala angilaphe nje kuqala isichitho asikhiphe lesi engafa kwasona abantu ukuthi vele ngixabane nawo wonke umuntu ungathandwa umuntu ngingalungelwe yilutho. Wangenza ke amaviki amabili impela phela ke nje silapha leyo nto. Wathi ke kuleli elinye kwasethi ayike sesingakhuluma ngokumsebenzi, wanginikeza ke iwasho ngasebenzisa ke ngithe sengibuya isibili wangibuza ukuthi abakasho lutho yini. Ngathi mina hayi cha bebengakasho lutho. Wase senginikeza ezinye hayi ke lapho wangitshela nje straight wathi hayi wena emsebenzini sobuyelile. Hayi ngasebenzisa kuthe nje bangifonela kwathi wayi icala lami lathathekela phezulu, abacubungulisanga kahle, bathi angibuyeleke emsebenzini. Usisi lo bengixabene naye bamsusa bamusa kwenye clinic, bamusa egcina lishone, mina ngaqhubeka khona eclinic yaKwaMteki. Sasebenza ke nje maye namhlanje ke bese ke sengizobonga ke ngakhipha ku400 ngoba nabantu akusekho lokuthi beloke bakhona lokho nje ukuthi bengibandlulula khona mina sekusuka ingxabano. Ngabona ukuthi cha uyasebenza sengiyakhona nje ukuhlala nabantu usuku lonke ehleke nje kube kuhle kungabibikho nje ingxabano, ngoba isikhathi esiningi labe ngiba khona mina belingapheli nje usuku sengingasahishananga nomuntu, kanti lento ke ebikhandiweke bangilapha ke nga right ke njoba sengikhona nje la ekhaya. Impela nje ungakafiki la ekhaya hayi akakaboni lutho. Uyena baba nje usisizayo ke uba Mabhengu la emahlabathini eMankwanyane. Sanibonani, ngaba nenkinga ngahlangana nosisi ngahlangana naye. Usisi engangimazi endaweni ukuthi akaphilile kahle, uphazamisekile. Sathi samsiza lo sisi lo sibaningi, masimsiza lo sisi lo sibaningi. Egcineni kwalapho wabe sethi mina ngimdlwengulile, engiqambile amanga ngingamdlwengulanga. Lapho ethi ngimdlwengulile mhlambe ngathi inyanga kwakuJulayi ngo-2019, kwathi ngoDisemba ngo-2019
kwabe sekufika amaphoyisa ekhaya sezongifuna sekuthiwa sengidlwengulile. Awangangithola-ke ikhigaba afika ikhigaba embili kwesokuqala afika awangangithola ngase ngashiya amafoni ami ukuthi mabephinde bebuya ngoba bathi bazobuya bengithole. Mase bebuya-ke kulokhu kwesibili-ke base babanika kamafoni ami ngoba futhi abazange bengifica ekhaya, babe sebebanika kamafoni ami bangifonela bangitshela ukuthi bayangifuna angifike e-police station. Mangithi ngiyafika e-police station ngifika ukuthi angisaye ekhaya. Kwakuyi-7 December ngele ngaboshwa khona. Kwathi nge-20 December ngaphuma ngebheyili. Ngiphume ngebheyili kuyi-20 December ngalo ngihamba amacala mina bengisayina uLesihlanu noLesihlanu kumele ngiyosayina ngiphinde ngihambe futhi amacala. Kwathi ngoJuni ngahlangana nomunye usisi ongaziwa wangakithi owasizakala khona naye la ekhaya. Wathi ake ngivele la ekhaya la kubaba uMabhengu. Uma ngifika la kubaba uMabhengu ngafika kubaba uMabhengu ngafika kuye kwakuJulayi. Ngifika ngoJulayi ngangingenayo imali ngangingenalutho. Ngilayelwe lo sisi lona wathi ngafika la ekhaya kubaba uMabhengu ngafike ngamtshela inkinga yami ukuthi nginale nkinga kanje. Hayi kuJulayi lapho wangisiza-ke kuleyo nkinga leyo. Wangifika la ekhaya wanginika iwasho zakhe. Ngangingaphethe ngisho imali ngangingenalutho ngoba imali vele ngangingenayo ngihamba lona leli cala ngehla ngenyuka lalimile vele. Ngafika-ke la ekhaya wangisiza kwanginika iwasho zakhe ngingenayo imali. Ngahamba-ke ngayosebenzisa iwasho zakhe. Ngasebenzisa iwasho zakhe kwakuJulayi kwaku-August. Kwathi ngoSeptember nge-22 manje eceleni kwafika icala kwathiwa liphelile. Icala kwathiwa ngiphuma phambili icala liphelile. Ngakho-ke ngaleyo ndlela leyo ngiyabonga kakhulu ukuthi baMabhengu uyasebenza. Namuhla sivakashele umkhulu Nkonyane wasitshela kabanzi ngomsebenzi wakhe. Sanibonani balandeli. Igama lami bangibiza ukuthi nguMabhengu. Abanye bangibiza ukuthi uBlabi engisebenzisa kubo Amanzi. Ngehlelwe iphupho ngiyobheka imbuzi entabeni ngisemncane kakhulu hayi lokho. Kwafika umuntu ngilele wathi umuntu sizokutshela ukuthi namhlanje sifuna ukuthi umsebenzi usebenze ngabantu ulaphe abantu besinde. Ngathi mangimbikela ugogo uMamgaga wathi asikho isangoma esincane kanjena. Kwathi sengizila ukudla kwafika ukuthi angizile ukudla ngahlala insuku ezu7. Esukweni lesi8 ngawa phansi ngabona abantu bakithi abangasekho kulomhlaba bezongihlangabeza. Umuntu engambona ngabona umkhulu ozala ubaba abathi uNsengetshe igama lakhe. Wathi mzukulu akafuneki ukuthi wena uzila, kusafuneke uzosiza abantu emhlabeni. Bathi ogogo angcono simthathe. Wangiflathelisa umkhulu ngabheke emva ngaphaphama abantu begcwele indlu. Ngavuka lapho kusukela lapho angiphindanga ngagula. Ngabe sengithwasa abazalwane ngithe sengithwasile kwahlatshwayo eBlackville. Umama wakhona bathi ubihli, ingane yakhona ugugu, eyomfana ugulube. Isisangoma nayo. Ngathwasa ngangenelwa amathwasa. Kwafika futhi iphupho ngilele ngo12 ebusuku. Lathi iphupho kade sifikile kade ungalele. Sizokunika futhi esinye isipho sokuthi ubusisela abantu ngesonto ubabusela amanzi. Wathi lo muntu lamanzi azokwenza imigilingwane yomhlaba wonke. Ngavuka ngamtshela umakoti ukuthi kufika umuntu izingilosi zasezulwini. Ngamchazela ukuthi izingilosi ezikanjani. Lafika lelo suku langolwesihlanu ngaba sebenza abantu ngesonto. Isikhathi engisebenza ngaso ngesonto u9. Mangisebenza ngo9 kugcwale abantu ngibatshele inkinga zabo bese bebuya futhi bezobonga ukuthi kuzokwenzeka kanje ngibatshela ukuthi wena kuzokwenzeka kanje noma uzohamba emhlabeni ngiyakutshela ukuthi wena uzohamba emhlabeni insuku zakho seyiphelile uthakathwe umuntu. Uma ngabe ugula siyakunika izinsiza zakhona ukuthi usinde ubuye uzobongela wena. Kwafika ke iphupho ke ngabasiza abantu bayabuya bezobonga, abanye bangibonga ngemonto, abanye bengibonge ngemali,
bethi kuyasizakala. Kodwa lokhu kwamanzi ngikwenza ngesonto. Isikhathi engiqala ngaso ukusenza ngiqala ngo9 kuze kuyogcina ngo4 ntambama. Indawo engitholakala kuyo ngitholakala eMhlumayo, enkosini yakwamabaso, indawo yangakithi kusemahlabathini. Lapho engakhe khona ngakhe phezomgcawu. Lapho engitholakala khona. Inamba engitholakala kuyo 0769061535. Baba Nkosi olungileyo mesilithemba. Nkulunkulu nomsa Jehova, moya engcwele Nkosi onamandla. Ekhaya ezulwini ezithweni zonke zakhona esezalala kulomhlaba. Nkosi olungileyo mesilithemba, siyakhulela manje moya engcwele ngamandla akho Nkosi avele ekhaya ezulwini. Wena moya engcwele Nkosi olungileyo mesilithemba, washo Nkosi wathi Jehova ngizophilisa abantu bakho. Kepha Nkosi angizange ngiliphiwa Jehova, ngalivuma Nkosi onamandla. Naba Nkosi olungileyo mesilithemba, abantwana bakho njengamanje bexakile Nkosi enhlizweni zabo Nkosi. Cela amandla akho Nkosi nobukhulu bakho Jehova ngegama lakho. Yihla ngilozi emoya, yihla ngilozi yezulu. Emagameni amathathu likaZindodana likaMoya engcwele. UNkulunkulu nomsa Jehova busisa lesibani ngegama lakho uzibe phakathi. Amen. Nabo abantu baba. Uthi umuntu masilandela kahle isimo sendaba ngihamba bese ngiba isimo somuntu engahamba ngikhathazeke phezulu kwesimo sakho na ithi indaba nangilandela kahle. Hamba ngibe isimo somuntu engahamba ngithole isimo sento ehamba ngena njengesimo sezinyawo zakho uqobo ngathi mosho njalo ethi inkulumo yebo kunjalo. Uthi umoya masilandela kahle. Ngithola isimo somzimba wakho uhamba benokukhathala bese uba nesimo sento yakho. Ohamba wayidla njengesimo sephupho. Uthi umoya namanje mangilandela kahle phezulu kwesimo sakho ngihamba bese ngiba isimo somuntu engihamba bese ngithola isimo sento eyisimo sehlaba nxa ihamba ivuka phezulu kwesimo sakho ngathi moya isimo sehlaba elikanjani ithi indaba hayi isimo sehlaba elihamba livuka phezulu kwesimo sakho na kwaba khona isimo somuntu owahamba phakathi kwekhaya esebenzisa isimo samanzi ephehla isimo samanzi kodwa ephehla okuhambeni olumnyama kodwa waphondla ngesimo somkhonto phezulu kwesimo sakhona. Kodwa ithi indaba namanje manje ngilandela kahle wayisimo somuntu ongahambe ngathi uphathwa isimo sephiko bese ba isimo somuntu engathi ungacinana uqobo ngathi mosho njalo ithi indaba yebo kunjalo. Manje mangilayela kahle uthi umkhulu wakho angutshele baba ukuthi wena phezulu kwesimo sakho kunesimo samakhehla ahamba axabana phezulu kwesimo sakhona. Mangilandela kahle isimo salendaba ngathi moya kuyisimo kanjani. Uthi umoya namanje mangiphona phezulu kwesimo sakhona kunesimo sokucinana njengesimo somuntu ngathi ebusuku ngathi ungakhwehlela isimo somoya wakho bese uvaleke bese ba isimo somuntu engahamba bese ngathi ungaphelwa isimo salobuthongo ngathi moya uphelwa isimo sobuthongo kanjani. Uyawazi nomkhulu abantu abaxabana kwazi kwanokwana phezulu kwesimo sasekhaya uqobo. Amakhehla nangazi ngizwa nje ngendaba. Yebo. Yeah. Ukuthi azashayana. Azashayana. Lashona elinye. Lenye lapho namphala ngehlahla. Ngizwa ngendaba. Manje leyo nto leyo nahamba nayilungisa kanjani ukuyixoxa ukuthi ilunge ngoba lento izohamba izivele ozalweni. Leni uqobo ngoba lento ngiyibona kuyisimo sento engazange izilungiseke ngendlela eyiyo baba. Engaze sinyolo yithi ngoba phela baba abazange benza lutho. Manje ikuzolunga kanjani yiphi inhlanhla enizoyibona nina makwenzeka kanje phezulu kwesimo sakhe ngoba nawe uqobo umzimba wakho ngibona uyakhathala udini ucobeke ushone phansi bese ucinana. Kunjani ucinana? Manje mawucinana ubona ukuthi ikuphi ngoba manje khamba lana kuzovuka isimo sokuthi manje lapha phakathi kwekhaya izinto manje nathinti idlozi bese idlozi lingafuni ukunizwa liyaluze ukuthi anibaxanga nibaxolelanisa labantu abaxabana mabekhona ezulwini uma nenza into ethile kwabantu manje abambi beqhelelane bedubane engangubani ngenza umsebenzi bese kuthi umsebenzi omukelekanga kanti umsebenzi umukelekile labantu ababulalana kuyisimo sabantu abazange manje besaxolelana. Manje lento izohamba izongena kunini uqoba ngathi kunesibhobo esikwaza umkhulu manje lesibhobo lento ukuthi isani Ngempela ngekuya mhlambe khona enyongo bonani. Hayi mkhulu Ungazi ukuthi esana. Hayi lesibhobo somuntu ayiganga ngesimo samanzi. Izikhona nenkomo ezalahleke ekhambulu. Azikhona mbili ngilahleke Manje lana ngoba ngibona isimo senkomo ezihambe zilahleka manje mangizokutshela isimo sendaba ukuthi kuze kuvele isimo sebhadi lenkomo phezulu kwesimo sakhona. Manje khona lapha nina enanakhe khona phambilini kodwa engathi naxoshwa mkhulu. Manje manixoshwa lapho manixoshwa kunesimo sokhokholozo wakho eningazange nize nimlande.
manje ohamba lokhokholozi wakho bese hamba ethi nanamlahla bese kuba isimo somuntu othi yena ngcono enza ubumnyama phakathi kwekhaya Uma unesifiso sokubona inyanga edumile kakhulu, umkhulu ebukhosini uzobe evakashile kulezi ndawo.